Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 130 Nkosi kusekuphama kwebandla. Siyebo thene lapha ebusweni Sanibona
Amen. Isihloko sale nkonzo sithi Hlala nathi Nkosi yethu. Sizofunda incwadi ka-Exodus 23 verse 20 to 28. Bheka ngizothumela ingilosi ikwandulele ukuze ikuvikele ohambeni futhi ikufinyelelise endaweni engiyikhethileyo. Ilalelisise futhi uyithobele. Ungayivukeli ngokuba ayikukuzithethelela iziphambeko zenu ngokuba igama lami libuye. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo wenze konke ekutshela khona, ngiyakubazonda abakuzondayo, ngibe isitha sezitha zakho. Amen.
Makhulu amazwi kaJehova athi abantwana bakwa-Israyeli ingilosi abathunyelwe yona bayithobele bengayivukeli. Uthi-ke uJehova uma bengayithobeli beyivukela bobe bavukela uNkulunkulu uqobo lwakhe ngoba kuye kunegama lakhe uJehova, ngakho angeke ebaxolele iziphambeko zabo. Kodwa uma beyilalela uJehova uyoba isitha sezitha zabo ebazonde ababazondayo. Nale ngilosi esihamba nayo isefana nale ngilosi eyayithunyelwe kubantwana bakwa-Israyeli. Igama likaJehova ikuyo. Ngaso sonke isikhathi le ngilosi ivuselela imithetho kaJehova eyalethwa kithi nguShembe. Ngakho okwethu ukuthi silalele lokho ekushoyo, singayiphikisi, ngoba sesibonile ukuthi nayo igama likaJehova likuyo. Ngalokho-ke kumele siyilalele esifundisa khona, ngoba inguthisha wethu wasezulwini. Kuze kube manje sonke sesibonile umphumela wokuhlala nengilosi nokuhamba ngezimiso zasezulwini. Ayikho into ingilosi eyayizonda ngokusibona sihlabela amadlozi kanye nokuthi umuntu oliyikholwa azimbandakanye nezangoma. Nathi sasingaboni lutho olubi kulokho ngoba kwakuyinto eyenziwa ebandleni phambi komholi webandla. Kulesi simo sokuzahlukanisa nokuhlabela amadlozi kanye nokuzihlanganisa nezangoma, sathola izinhlamba ezinukayo ebandleni lamaNazaretha. Kodwa konke lokhu eyayithi ingilosi asikuchithe kwakungenxa yokuthi kwachithwa nguJehova eBhayibhelini. Ekufikeni kwalomuntu wasezulwini kwawa amaqhugwane asephinduke izibhuqo zamaNazaretha. Abaningi bakhipha isiphandla zezangoma basiphonsa emfuleni. Ingilosi yaqamba isihlabelelo yathi uSathane usiyasizonda ngoba senqabe ukumkhonza emsamo. Usehambe esenzela amadili khona sizobuyela kuye silahlwe. Anqotshiwe amandla akho Sathane nguJehova inkosi yethu. Luphelile udumo lwakho ebesikhonza ngalo emsamo. Kusukela ngaleso sikhathi yaphela indaba yokukhonza amadlozi emsamo. Leyo nto yaqedwa ingilosi. Amen. Kodwa amaNazaretha esiphikisa ethi akusiyo ingilosi le, idemoni leli. Ngoba ingilosi evela ezulwini ayikwazi ukufike iphikise okufundiswe nguShembe. Kanti lamaNazaretha enziwa ungazi. Iyona ingilosi ezovuselela okufundiswe nguShembe. AmaNazaretha ayethi akhuluma akufundiswe nguShembe. Kanti cha kunjalo. Bakufundiswe ngabathi bangabaholi balokhu kukholwa. Kanti abanawo umoya kaShembe. Kodwa uNkulunkulu emkhulu uShembe wenza isimanga. Ngithe ngibona ngase ngithola imibhalo eminingi lapho uShembe ubaba omkhulu wayihlaba ukuhlabela amadlozi. Ngingasayiphathi ke ezangoma ngoba wazihlaba wazihlikisa.
Uma sikhuluma sithi hey, uma sasikhuluma sathi hey, ayikho into ezondwa kuhlaleleni njengesangoma. Kanti lenzondo isukela kuJehova ize ifike kubaba mkhulu. Kodwa asekho namanazareta agule emakhanda asathuka lengilosi uhlaleleni. Yize engeke ekhombe noma yinye into lengilosi efike yasifundisa yona ephambana nomthetho kaJehova. Ngike ngabona ivoicemail evela komunye wasebuhleni elwa nezangoma esesigcwele ebuhleni. Lezi zangoma ingilosi uhlaleleni owathi efika wayelwa nazo wathukelwa lokho. Kodwa namhla seziyinkinga kubo. Okuxakayo ukuthi namanje lo muntu wasebuhleni usathuka lengilosi uhlaleleni. Kodwa akakwazi ukusho ukuthi imuphi umthetho kaNkulunkulu noma kaShembe lengilosi efike yawuchitha. Uzofa kabuhlungu lo muntu. Awuthukwa umoya ongcwele. Ngiyamxwayisa kanye nabanye abasacabanga njengalo muntu. Ngeminye iminyaka noma ngomunye unyaka kwakunezimpi phakathi kweNkatha neANC. Kwaqhamuka abafana behamba beshaya itoyitoyi. Base bethi umfundisi umjadu akabajoyine kule toyitoyi. Wathi umfundisi akakwazi ukushaya itoyitoyi emdala kangaka. Omunye kulaba abafana wavele wamusho ngesigaxa senhlaba ethuka umfundisi, kodwa wayesomvangeli ngaleso sikhathi. Uthi-ke umfundisi, uyangithuka mfana, ngingumgcojo kaNkulunkulu. Kusuka manje angeke ushone kuleya ntaba usaphila. Nempela ngaso leso sikhathi kwaqhamuka imoto. Bonke abantu badede emgwaqeni. Kodwa lo mfana wavele waya kuyo le moto. Imoto yavele yamshaya wabaza icucu ngaso leso sikhathi. Bonke bafunda isifundo sokuthi kungeke ukuthi ungumgcojo kaNkulunkulu ubese uhambe ugcwanekelwa izo zonke izixhwanguxhwangu. Laba abasathuka ingilosi namanje izinsuku zabo zizophela kabuhlungu emhlabeni. Ayiqali ingilosi kuba kuleli bandla lamaNazaretha. Nobaba mkhulu wayehamba nayo ingilosi uzinzile. Okwakuyiyona emtshela ukuthi enzeni. Le ngilosi ngoba ifike kumuntu ongayiso isibongo sakwaShembe, isiyidimoni, iyathukwa. Ithukwa ngamakholwa. Nami ngiyathukwa. AmaNazaretha athi yiwo okumele enqume noma anqumele uNkulunkulu ukuthi kumele ethume bani. So uma uNkulunkulu ethuma umuntu ongasiyena wakwaShembe ngesibongo, lo uNkulunkulu uyidimoni. Kufanele ethukwe, nami ngithukwe. Isono sami ukuthi nje angisiyena wakwaShembe. Kodwa amaNazaretha akazi ukuthi isibongo asikho ezulwini. Le ngilosi iyona eyaqeda izangoma nongqengili lapha eNCG. Ngakho ke kuleli bandla likaJehova ngeke usibone isangoma. Ngeke umbone ungqengili ngaphandle uma ezifihlile. Lo muntu wasebuhleni uxoshwa ngomfundisi uChiliza ukuthi wabaxwayisa ngale ngilosi kusenkonzweni ebuhleni. Kodwa akasabachazeli ukuthi emva kokuba exhwense umfundisi uChiliza exhwensele ingilosi wahlala izinsuku ezingaki lapha emhlabeni.
nokuthi njengamanje na umfundisi uchiliza ukuphi. Okuseqinisweni uhlekisa ngomfundisi uchiliza. Kodwa ngokuyisilima akakuboni lokho. Izibula zinjalo-ke. Uthiye lo muntu ubaba mkhulu wathi isangoma kusho lo muntu wasebuhleni. Uthiye lo muntu wasebuhleni ubaba mkhulu wathi isangoma esamukelekile kuleli bandla isangoma esingene emanzini sabuya nenyoka. Kusho ukuthi lawe mkhokheli ukube waba isangoma ngoba wakwangena emanzini ngabe vele wemukelekile. Kodwa-ke umkhokheli akayanga emanzini esangoma futhi akabuyanga nengilosi kodwa wabuya nezwi likaNkulunkulu. Kodwa entshumayelweni yomhla ka-31 July 1925 ubaba mkhulu akaze akhulume ngesangoma esingene emanzini sabuya nenyoka. Nanka amazwi kababa mkhulu ngesangoma. Batabami, njengoba uJehova namuhla engithumile phakathi kwenu ukuba nginilethele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe ukuba zilethe imbubhiso yaphakade kubantu. Batabami, omubi usebenza ngezangoma nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engcolile ngokuba umthombo wayo nguSathane. Yikho lokhu izolo ngithe kini yamukelani umoya oyingcwele kuphela ngoba ungokaNkulunkulu. Ningemukeli noma munye umoya ofuna okuphambene nale ncwadi kaNkulunkulu. Asazi-ke noma isangoma esibuye emanzini sikhuluma ongaphambene nokusho uJehova. Xwayani izangoma ngokuba ziyiladi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Noma imuphi umuntu okhulumana abafileyo ngokwakhe ningahlanganisi naye ngandlela zonke. Ngokuba lowo oyihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini yabuya ngaye lowo ukuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Amen. Manje isangoma esibuye nenyoka emanzini asikhulumi nabafileyo. Asisho yini ukuthi akuhlatshelwe amadlozi. Ngalokho asiwuphikisi yini umthetho kaNkulunkulu nekisikufundiswe nguShembe. Ngabe ngale nkulumo lo muntu uzama ukusitshela ukuthi uShembe ukhuluma abuye aziphikise. Wonke umuntu olikholwa ngempela akasikhalela nezangoma kanye nokuhlabela amadlozi. Ngabe ungumNazaretha noma ungumKristu noma ungumMoslems, umanje uNkulunkulu wakho unguJehova. Zahlukanise nezangoma, zahlukanise nokuhlabela amadlozi. Isangoma noma sangena emanzini sabuya nenyoka, kodwa sinevangeli lazo zonke izangoma. Lokhu kakushiwongo uShembe, kodwa kwashiwo nguJehova uNkulunkulu wethu ngenceku yakhe uMose. Kodwa uShembe njengoYeshua wazogcwalisa okufundiswe nguMose. Ngoba isono sesangoma akukhona ukubukeka nokuthi singene emanzini noma nqa ngekuphuma ngomlomo. Uma isangoma sithi kakuhlatshelwa amadlozi sisho zonke izinto ezenziwa isangoma siphambene noNkulunkulu.
Ngiyabakhumbuza asebekhohliwe ukuthi ingilosi yathi uma ifika kithi yathi lokhu kukholwa sikuqhube ngokwezimfundiso zikaMose njengoba kubhaliwe kuverse 3 womthandazo weSabatha. Yathi ngaso sonke isikhathi sikhumbule imfundiso kaShembe ekumthandazo weSabatha lapho ethi khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Lokhu kukholwa sakuthathele eBhayibhelini kanye nasemfundisweni zomprofeti wethu ubaba mkhulu, ngoba konke yena okufundisile akukho nokukodwa okuphambana nokukhulunywa nguNkulunkulu eBhayibhelini. Ngakho-ke leli vangeli liqondiswe kuwo wonke amakholwa uNkulunkulu wawo okunguJehova umdali wezulu nomhlaba. Sanibona makholwa nina sanibona makholwa nina zinhle azokuphatha elizwi awuzisinde zonke izizwe zokuphatha Yothokoza kubonga awunibonga Nkosi yothokoza kubonga awunibonga Nkosi ngokugcina lelo lizwi awuzosinda zonke izizwe ngokugcina lelo lizwi awuzosinda liyaqhubeka ilizwi lithi uma uJehova uNkulunkulu wenu nimkhonze njengalokhu ingilosi inifundisile uJehova uyobusisa ukudla namanzi enu asuse izifo phakathi kwenu. Amen. Ezweni lakini akekho wesifazane oyophunyelwa isisu noma oyoba inyumba. uJehova uyonipha impilo ende. Ngisakhumbula lokho kulamasonto edlule ngeke ngashayelwa unkosikazi waseLimpopo wathi angazi ukuthi imuphi unyaka odlule wangishayela ucingo wantshela ukuthi sekuphela iminyaka eyishumi engabathola abantwana. Uthi ke babevalile uthi kodwa manje bamdinga umntwana why undoda ayivalile lo nkosikazi wakhe washona. Ithi ke ngamtshela ukuthi akanikele ebike lonke udaba lwakho kulo umnikelo ebese ufaka kwi-account yethu. Uyantshela ke unkosikazi lona uthi ngakwenza konke lokho
namhlanje nasengumtholile lo mntwana engamcela ngalo. Angidingi ukunikhumbuza ukuthi lokhu ingilosi yafika yasifundisa ukuba silandele umthetho kaJehova sesivikeleke kanjani ezifeni eziningi nakuyo yonke into ebizosihlasela. Uthi-ke uJehova ngiyokwenza abantu abamelene nawe bengesabe, ngilethe ukudideka phakathi kwabantu olwa nabo, ngenze zonke izitha zakho zikubalekele. Amen. Amanazwi kaNkulunkulu akhumbule ukuthi zonke lezi zinto ezibalwe lapha uNkulunkulu uzenzile ngathi. Amen. Amen. uNkulunkulu waqala ukungivikela ezitheni zami lingakabikho leli bandla. Mhla ingilosi iqala ukusazisa ukuthi ingilosi evela ezulwini yathi kimi, ngithunywe nguShembe ubaba ilanga kuwe ukuzokuvikela ezitheni zakho. Nganginezithe ezinkulu ezingabafundisi enkonzweni, ngingazi ukuthi lokhu kwenzeka kanjani ngoba ngangakaze ngibe isixhwanguxhwangu, futhi wayengekho umuntu engangingexabane naye. Njengoba ngihlale nginitshela ukuthi mina lokhu ngazalwa mina angize ngaxabana nomuntu nje, ngisho ukuthethisana nje naye. Kodwa kwaba nje nesigejane sabafundisi nabavangeli nabashumayeli ababengezwa lutho ngami. Ithi-ke ingilosi kimi, wena wawungabonisiwe lutho, kodwa laba abafundisi basebebonile ngisho emaphusheni abo ukuthi kukhona into oyiyo engekho kubo. Ithi-ke ingilosi, mina ngangaboni lutho, kodwa laba abantu babeboniswa ngisho emaphusheni ukuthi lo muntu lo ingozi. Ngelinye ilanga ngisekhona ebuhleni, ingilosi yafika nomyalezo uthi ubaba ilanga babhale bonke laba bantu abayizitha zakho, ngababhala ephepheni. Sasesinika ingilosi, angina nangomkhokheli. Ngelinye ilanga ingilosi yafika yeneme yathi ubaba ilanga ngibaxoshe bonke laba bantu enkonzweni. Sengiyobaxosha. Kwathi samangele ukuthi lento ingilosi izoyenza kanjani. Laba bantu bavele bavukelwa libandla lasebuhleni labaxosha bonke phambi kwami njengoba ngibabhale phansi. Baxoshwa bonke, kodwa bangaxoshwa ingilosi, baxoshwa ibandla. Angizafuna ukubala zonke izitha zaleli bandla uJehova owasilwela kuzo, ngoba angikhoshi. Kodwa kuyethusa ukuzwa ukuthi kusekhona iziwula ebuhleni ezisaqoshwa ngomfundisi uChilisa. Ngaphandle kokucabanga ukuthi emva kokuthi lo mfundisi ehlambalaza ingilosi kwenzekani kuyo. Umuntu oyisiphukuphuku kuphela ongaboni ukuthi kwenzekani kulo mfundisi owasukuma emhlanganweni wahlasela lengilosi. Wakwenza futhi lokho emngani wami, angazi ukuthi wakwenza kanjani. Kodwa nje wayethanda ukuthi mayephathwa abantu ethanda ukugqama, ehlekise. Wayesehlekisa ngengilosi. Kodwa akuthathanga nsuku engaki wavele wahlaselwa ngabantu nje bambulala. Lengilosi akayoyibuza kwezinye izinhlangothi zamaNazaretha ukuthi labo abayihlasela kanye nabaholi babo bagcina kanjani. Nabo ngangibatshela. Ingilosi kaJehova le. Igama likaJehova likuyo. Amen.
ngakho ke angeke uyihlasele bese uJehova angayilweli. Nakhona ebuhleni bakhona abanezibazi ezadala ukucwanekela umuntu wasezulwini. Ngeke ngizibasho uJehova kodwa bakhona nasebuhleni. Ngoba ngeke uhlasele ingilosi bese ucabanga ukuthi kophela kanjalo. uYeshua wathi othuka umoya oyingcwele akanantethelelo. Niyayikhumbula indaba kaBaba inyanga yezulu. Okwafika umfana wathi uShembe wandisa. Wathi uShembe wakusho kumfana lona owayeNazaretha noma sephuza utshwala. Wavela wathatha ummese wambulala. Kodwa kwathi mase kubika kuBaba inyanga yezulu wathi lo angeke uboshelwe yena ngoba lo usesihogweni. Nempela lo mfana wayela emaphoyiseni waphuma. I-Attorney General yadecline ukuprosecute. Ngamshepheni sebuyele enkolweni. Angazi ukuthi wagcina kanjani. Ukhona isaga esithi umlando uyasiphinda. Lesi simo esibhekene naso silibandla lamanazitha uNkulunkulu lingukuphindeka komlando wezibusiso ezehlela abantwana bakwaIsrael. Zazi iningi izizwe ezazikhona ngesikhathi sabantwana bakwaIsrael. Kodwa uJehova wavela wakhetha isizwe sakwaIsrael wathi singabantwana bakhe. Deuteronomy 14 verse 1 to 2. uJehova uthi ningabantu bakaJehova uNkulunkulu wenu. Anikuzisika, anikwaphuca amakhanda enu ngenxa yabafileyo. Ngokuba ningabantu abangcwele kuJehova uNkulunkulu wenu. uJehova unikhethile ukuba nibe isizwe esiyifa lakhe phakathi kwezizwe zonke esebusweni bomhlaba. Amen. Namuhla uJehova ukhethe thina ukuba sibe libandla lakhe phakathi kwamabandla onke obuKristu kanye nawamaNazaretha. uNkulunkulu ukhethe thina ukuba sibe yidwala elihle uJehova olikhethile ukuhloba ngalo. Idwala elihle Hlala Nazaretha owazikhethela lona uJehova ethanda wakhe idwala elihle Hlala Nazaretha owazikhethela lona uJehova ngokulithanda wakhe useze wahloba ngabo kathathu lobo obuNazaretha phambi kwamazulu ake unyaka useze wahloba ngabo kathathu lobo ubuNazaretha phambi kwamazulu kunyaka ekuqaleni ingilosi ayisinikanga igama leli
laleli ibandla kwasuka kimi ukuthi ngithi iNew Nazareth Baptist Church, kodwa kwathi sesibizwa ngaleli igama yafika ingilosi yabe isithi leli igama linenza nifane namabandla akwaShembe kanti nina nehlukile kulamabandla. uNkulunkulu usekhethe nina ukuba nibe ibandla lakhe. Amen. Ngoba yileli ibandla kuphela elisahamba ngokwezimiso zikaJehova. Yabe isithi anisizuba iNew Nazareth Baptist Church, kodwa kusukela namuhla senizoba libandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Amen. iNazareth Church of God, NCG. Nina nileli ibandla ubaba mkhulu owathi ibandla likamenzi wezulu nomhlaba. Amen. Umuntu uma efuna ukubona ukuthi ibandla likamenzi wezulu nomhlaba lisiphatha kanjani, uyobheka leli bandla eliyithi. Uma ithi ingilosi silibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu, iyasehlusa kwamanye amaNazaretha akhona. Noma laba abanye bethi bangamaNazaretha, kodwa basiwa amaNazaretha kaNkulunkulu. Ngoba enza noma yini ephambene nezimiso zikaJehova. AngamaNazaretha nje akwaShembe. Kodwa thina sibuswa imithetho kaJehova njengoba yalethwa kithi ubaba mkhulu. Ezinye izinhlangothi zamaNazaretha sezinoShembe, kodwa abanganawo umoya kaShembe. Sezinonkulunkulu bazo ezibabiza ngoJehova. uNkulunkulu ohlala nezangoma, uNkulunkulu ohlabela amadlozi, uNkulunkulu onebandla eliphuza utshwala nongasaligcina iSabatha. BangabaNazaretha abanye oNkulunkulu. Uthi-ke uShembe asitshele zonke izizwe umkhondo wezwi likaJehova, ngoba ufunwa ngabamthandayo noma ngabathandayo ukukholwa. Njengoba sikhuluma nje kukhona abantu abakuthandayo ukukholwa, kodwa abangazi ukuthi ibandla elikhuluma iqiniso ngendaba kaNkulunkulu bangalithathaphi. Kodwa labo asebezifundile izimfundiso zase-NCG sebeyazi ukuthi indaba kaNkulunkulu ungayitholaphi and indaba kaNkulunkulu ihamba kanjani. Baningi abantu abaphendulwe yileli ivangeli lase-NCG belizwa nje emsakazweni nakuFacebook. Kodwa ethu uma umuntu esezwa sichaza indaba kaNkulunkulu ebese ethi nansi lento okade ngiyifuna, avule inhliziyo yakhe ukuze leli lizwi lihlale kuyo inhliziyo yakhe. Abantu abaningi sebengamaNazaretha, sekusele nje ukuzinikela. Ekuqaleni kwakushawa isaga ngathi kuthiwa libandla elinjani leli elisonta kuFacebook. Kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani. Wathi uma kufika iCovid-19 amabandla angakwazi ukusonta. Abefundisi bawo wonke amabandla ama ukushumayela. Kodwa leli bandla laqhubeka lashumayela. Kwaba sengathi akwenzeke lutho. Ngoba omdala wensuku wayesesihlelele konke. Amen. Leli bandla likhuliswe yiyona iFacebook. Inkonzo ngenkonzo ilalelwa abantu abafika ko-10,000. Akujwayelekile lokho kuma Facebook. Bephenduke befunda yona iFacebook. Ngeshwa akakho umuntu ongakephuca iFacebook yakho ukuthi ungalaleli kuyo ukukholwa okufunayo.
uNkulunkulu akayikhulumi into ngomlomo ingenzeki. Uma kukhona isethembiso uNkulunkulu osethembisile kodwa sangafezeka njengoba eshilo, kusuke kukhona iphutha ngandlela thize elenziwe nguwena othenjisiwe. Ukuhlala nengilosi kusizile ngoba isifundisa izinto obekungeke sizazi, kodwa ukuthi uma ingilosi sikunike izifundo ngazo bese ziba nencazelo ebesingayilindele. Imfundiso enkulu eyasibuyisela kuJehova kwaba ukucubungula uverse 3 no4 womthandazo weSabatha. Njalo ngamaSabatha siyawufunda umthandazo weSabatha. Nathi sasiyufunda lo mthandazo njengawo wonke amaNazaretha. Kodwa ngokufika kwengilosi sesiyazi ukuthi uverse 3 womthandazo weSabatha uyisisekelo senkolo kuNazaretha. Uma sithi umbhalo uyisekelo, lokho kusho ukuthi uchaza isimo saleyo nto ukuthi nawo bengazi, bese kuthi uma eseyifunde isisekelo bese azi ukuthi kanti ingqikithi yalenkolo noma yalombutho imi kanje. Uverse 2 womthandazo weSabatha akumele siufunde njengesilandelo bese kugcina lapho, kodwa kufanele ukuthi uthi uwazi ngekhanda bese futhi usifundisa ukucubungula lokho okuchazwa yiwo. Uma usukwenzile lokho bese okufundile ukulandela njengoba kuchaziwe. Sithe uverse 2 womthandazo weSabatha uyisekelo senkolo yethu. Kanjani? Ilama verse amabili enza ibandla lamaNazaretha libe ukuvuselela ibandla likaJehova elasungulwa nguMose, labe selivuselelwa yibo bonke abaprofeti abalandela uMose kuhlanganisa noYeshua. Ngoba amaKristu yize ayaye ethi angabalandeli bakaKristu, kodwa abazilandeli izimfundiso zakhe. Kodwa kuleli ivangeli likaShembe elifike lavuselelwa ingilosi kuhlaleleni, kumele sibonise umhlaba wonke ukuthi leli ivangeli lamaNazaretha lihlanganaphi nevangeli likaYeshua. Isekelo sebandla likaYeshua sikuMathewu 5:17-19 esifundeka kanje. Ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti. Angizelanga ukuzochitha, kodwa ngize ukuzogcwalisa. Ngoba ngiqinisile ngithi kini, kuyokwedlula izulu nomhlaba, kodwa kusoze kwedlula nalinye igama nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Uverse 3-4 womthandazo weSabatha noMathewu 5:17-19 inkulumo eyodwa noma ibekwe ngezindlela ezahlukene. Yombili le nkulumo okokuqala ithi asigcine umthetho kaJehova. Okwesibili ithi uma singawugcina umthetho kaJehova sojeziswa uNkulunkulu. Kunjalo nje. Umthandazo weSabatha uverse 3 uthi asigcina umthetho kaJehova. Uma singawugcina umthetho kaJehova uNkulunkulu uyosijezisa. NoMathewu 5:17-19 uthi asigcine umthetho kaJehova. Uma singawugcina umthetho kaJehova ngeke singene ezulwini. Miningi imithetho kaJehova okubhekeke ukuba siyigcine. Kodwa kukhona imithetho egqamile eyenza ukuthi uma umuntu engawugcini ube sobala, ungaze uze engawugcini kubo sobala, ungaze uze ubuze ukuthi lo muntu uyayiphila yini impilo yasezulwini. Oqala nosobala ukugcina iSabatha.
Uma umuntu engaligcina isabatha uvele kube sobala ukuthi lo muntu akekho enkolweni kaJehova. Ungaligcini nje isabatha kodwa ikhona okuchaza ukuthi awukho ngaphansi kwenkolo kaJehova. Noma ungakusho ngomlomo ushoni noma yini oyithandayo, kodwa uma ungaligcinile isabatha awukho ngaphansi kwenkolo kaJehova. Into eyenza ukuthi uma ungaligcini isabatha ugqame ukuthi ku-Exodus 35 verse 2 to 3 kuthi niyosebenza izinsuku ezisithupha kodwa ngosuku lwesikhombisa liyakuba liyisabatha likaJehova elingcwele lokuphumula. Yilowo nalowo owenza umsebenzi ngalo uyakubulawa. Ani ukubasa umlilo emakhaya enu ngosuku lwesabatha. So isabatha nje likholwa kokuqala kuJehova. Uma ungakholwa ungaligcini isabatha awukho ngaphansi kwaJehova. Okwesibili, ungaligundi ikhanda. Ziningi izindawo eBhayibhelini ezisifundisa ukuthi asingaligundi ikhanda. Ngakho uma ubona umuntu ephucu ikhanda, lokho kuluphawu lwakhe lokuthi akahambi ngezimiso zikaJehova. Ngiqamba mangayi ukuthi umuntu nje uyiNazaretha uhamba ngemiso zikaJehova ubuka ikhanda lakhe. Uma ubheka ikhanda lakhe ubona limbuculo bese uvele uphela amandla. Kanjalo uma ufika emzini wakho umfice basile ngesabatha uphela amandla. Uma umbona ethenga ingulube uphela amandla ngoba uyayikhalela lo muntu ngoba usezisho yena ukuthi akakho ngaphansi kwaJehova. Ngakho-ke abantu abamesabayo uJehova noma ungumKristu noma ngumNazaretha ezulwini ubhekeke ukuba uhambe ngokwezimiso zikaJehova. Okusho ukugcina umthetho uJehova owawuloba ngenciko yakhe uMose. Kusho ukuthini ukuthi uma uJehova singamdumisi ngemithetho yakhe ukudumisa kwethu angeke kwamukeleke kuThixo Nkosi. uJehova angeke asehlisele izibusiso. Uma uthi ukholiwe kodwa ungaligcini isabatha, lokho ukukholwa kwakho akwamukelekile kuNkulunkulu. Noma ungavelelwa ngokubi bese ubiza uJehova, angeke eze ukuzokulamulela kulobo bunzima obhekene nabo. Ku-Isaiah 59 verse 1 uJehova uthi, isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi, ukuba sindise. Nendlebe yakhe ayibuthundu ukuba izwe. Kepha ububi benu bonahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba anganizwa. Kanti ku-Isaka 1 verse 28 to 33 kuthi, khona bayakungibiza kodwa angikuphendula, bayangifunisisa kodwa ngeke bangifumane, ngenxa yokuba bazonda ulwazi, bakhetha ukungamesabi uJehova, abasilalelanga iseluleko sami, badelela ukusola kwami. Ngakho-ke bazovuna lokho abakutshalile, basuthiswe izithelo zobuqili babo. Ukweduka kwabanganangqondo kuyababulala, nokutembesela kweziwula kuyozibhubhisa. Kodwa lowo ongilalelayo uyohlala ephephile, engabi naluvalo lokwehlelwa ngokubi. uNkulunkulu lo ukhuluma nje. Lo okhuluma lapha uNkulunkulu. Ungamesabi uNkulunkulu, ungahambi ngokwezimiso zakhe, uchaza ukuthi uyisiwula. Ngisho ungathi uhlakaniphe kangakanani, ufunde kangakanani, ucebe kangakanani, kodwa uyisiwula. Ngoba ekugcineni uyathanda awuthandi, uzomdinga uNkulunkulu, ebese ethi vuna lokho okutshalile, suthiswa izithelo zobuqili bakho. Ngoba uthi uhlakaniphile kodwa awunangqondo,
awukwazi ukubona isimo ozohamba uhambe uhlangane naso empilweni yakho uyisiwula. Ngoba uma ngabe ngishukahlani kanjani ungazi ukuthi kukhona isikhathi lapho uzogula khona ufe, kodwa ungazi ukuthi ekufeni kwakho uzobhekaphi, kusho ukuthi uyisiwula. Yize uhlakaniphile ufundile uyo yonke into, uyisiwula ngoba khona into ezokwenzeka kuwe kodwa ongazilungiseleli yona. Ubula bakho yilokhu osukuvuna. uJehova uzovala izindlebe zakhe uma ukhuluma naye. Ithi ngilosithi, yini enihluphile? Yini enikhathazile? Ngoba uShembe ubhalile kuverse 16 omthandazo wokulala ukuthi ngensuku zonke zokuphila kwakho uma ulala ubomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho, ngosuku lwenhlupheko umbize. Uyakulalela, uyakuza kusindise uma uyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni ezimemezelo zezwi lakhe. Ukhiye lowo ukuthi umanje empilweni yakho ulala uthandaza, uvuka uthandaza, umkhonza uJehova. We have secured your life for here on earth and in heaven. Ayikho indlela engakuthinta uma ngabe uhamba ngezimiso zikaJehova. Uma uShembe ethi uyakuza akusindise uma uyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni ezimemezelo zezwi lakhe, kafuphi uthi uma ngaso sonke isikhathi uyigcina imithetho yakhe, angazi ukuthi indlelane engenza ngayo ukuthi sonke siphile ngokugcina imithetho kaJehova. Sonke siyazama ukugcina imithetho kaJehova ephathekayo. Kodwa kuba nabantu abangamakholwa, kodwa abanevangeli elithi asingawugcina umthetho wakhe kaNkulunkulu. Kuba nomuntu impela ezefaka ukhololo, kodwa ishumayela ukuthi asingawugcina umthetho kaNkulunkulu. Bemlandela umuntu ethole iziqu nje ngokuthi ufundisa ukuthi asingamkhonzi uNkulunkulu, asingayigcina imithetho yakhe. Hayi ukuthi bayehluleka ukugcina umthetho kaNkulunkulu, kodwa bayakufundisa ukuthi awungagcinwa umthetho kaNkulunkulu. Bafana nale nkosazana esike sikhulume ngayo eyathi mina benginganikeli futhi ngingawafundisi amanye amakhosazana ukuba mina benginganikeli futhi ngiwafundisa amanye amakhosazana ukuba anganikeli. Mina bengingathandazi futhi ngiwafundisa amanye amakhosazana ukuba engathandazi. Bengizwa nje ubaba eshumayela nabantu bebabaza, kodwa mina bengingezwa lutho. Bengihleli lapha ekuphakameni ngoba kuseduze nedolobha. Amadoda ngiwathola kalula. Kwasho intombazana ephakameni, iyinkosazana njengalamakhosazana. Nathi hayi ngihlala ekuphakameni ngoba amadoda ngiwathola kalula maningi lapha nakomashu maningi. Ayikho ingozi efana neyomuntu othi engawugcina umthetho kaNkulunkulu abuye afundise abantu ukuthi abangawugcini. Nibokwazi ukuthi ukukholwa kwenu umhlaba awungakutholi kunesici noma ngayiphi indlela, ngoba nikhonza inkosi yamakhosi. Amen. Nihamba noJehova. Amen. Ngakho ke izindlela zenu asiqonde. Ningabanaso isici ekhulweni. Abantu besabe uNkulunkulu ngani. Ku-Isaiah 51 verse 7 to 13 uJehova uthi, ngilaleleni nina enazokulunga, nina abantu abomthetho wami usezinhlizweni zabo. Ningakwesabi ukusolwa ngabantu, ningaphela amandla lapho benithuka. Amen. Amen. Uthi umprofeti, umthetho kaJehova usezinhlizweni zethu. Lokho kusho ukuthi umthetho kaJehova siwazi kakhulu. Ayikho into ephambene nomthetho kaNkulunkulu engasidida. Ngakho ke noma amakholwa ezinkolo namabandla ahlukene esithuka, singaphela amandla ngoba sihamba ngomthetho kaJehova.
Uthi-ke uNkulunkulu ngokuba inundu iyakubadla njengengubo nebhu njengoboya bezimvu, kodwa ukulunga kwami kuyakumanguna phakade, nensindiso yami izizukulwane ngezizukulwane. Vuka, vuka wembathe amandla, wena ngalo kaJehova. Vuka njengasezinsukwini zasemandulo. Akuwena owanquma kabili uRahabi wagwaza uDrago na? Akuwena owamisa ulwandle, owenza izinzulu zolwandle zaba indlela okwawela ngayo abahlengiweyo na? Abahlawulileyo bakaJehova bayobuya bafike eZiyoni bejabula. Intokozo engapheliyo iyoba semakhanda abo kuze kube phakade. Bayothola injabulo nentokozo, kubaleke usizi nokububula. Ukhuluma uJehova lapho ukuthi uma simlalela izinto ezoyithola. Njengoba silapha sihamba ngezimiso zikaJehova, siyingalo kaJehova, singamandla kaJehova. uDavid okwakuyinkosi eyayikhonza uJehova kuMahubo 29 verse 11 to 12 uthi, Jehova waphendula ukukhala kwami kwaba ngokusina, wangikhumbula izingubo zami zokulila, wangembathisa ukujabula, ukuze umphefumulo wami ukudumise. Ungathuli Jehova uNkulunkulu wami, ngizokubonga kuze kube phakade. Uthi-ke uJehova, mina nginguyo onduduzayo. Ungubani wena ukuba wesabe umuntu ofayo, nendodana yomuntu eyenziwe yanjengotshani? Amen. Hlala nathi Nkosi, Nkosi
inkosi busise lokho enikuzwile.